Hlale kwintokozo okhuluma nawe igama kupastor wanechannel Freak. Namba isenze kuphela uma ungumlandeli wale channel, uma uyimember yale channel. So ngona nisenga September ama kuphela ungawusebenzisa uWhatsApp nangebhadi nangephutha, ungawasebenzisa nama-SMSs. Sibheka la uVirginia Sizwe uthi mawuphupha ixoxe lemhlophe echazani okubike ngaye akabingelela kaceli angikuthandi lokho, angikukhuthaza ukuthi umuntu engibhalele engabingeleli noma engaceli. Ungakwenzi lokho angeke ngikuphendule. Ngenza le video le ngoba ngiphendula abantu abangabalandeli bale channel. Ngaloko benyenza le video yangimphendulanga yena, useyophendula ngothebuka le video azange paste kwi-comment section lento le engiphendulayo la kuye, futhi ngeke ngiyipaste. So asenza kanje, yini ixoxe lemhlophe? Ixoxe lemhlophe is a white frog. When you dream of a white frog, it's normally a positive dream. Yes, it can be a positive dream. Yes, sometimes it can be a bad dream. Nakusingakusho ngokujwayelekile uma uphupha la futhi singathi ngokujwayelekile uma uphupha ixoxo kuba uphawu oluhluma limhlophe, lusho ukuthi lindela inhlanhla nempumelelo ezofika kuwe ngekudala. 2, ngokwesintu uma uphupha ixoxo uphawu oluhle uma limhlophe. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kade kusondela mhlawumbe idlozi lamanzi elihlambulukile kuwe. Futhi omunye angayibeka kanjena, number 3, uma uphupha ixoxo uphawu oluhle uma limhlophe, olungasho ukuthi kade wena kungenzeka kade uvakashelwe isalukazi sasemanzini esiza kuwe nokukhanya nenhlanhla nempumelelo, noma kisiletha nje imvula. Uma ngukuthi nomuntu owumlimi olimayo uyisho isivuno sakho sikuvume, uyabona. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha ixoxo uphawu olubi noma lingaba mhlophe, ngoba lokhu kungakhomba ibhadi lokugadlwa ngesichitho okungeke kwabalula ukuthi usheshe usiqaphele noma usheshe usibona sesikuwe. Siyabonga ke besibheka la, when you dream of a white frog.